salvation, but it also has to touch the heart. Acts chapter number 2, verse number 37. Oh, Jesus, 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 Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Jesus.
if darkness can reach you, it means the light can reach you. The same day experiences dusk and dawn. Same day. If you experience so if darkness has touched you, it means the light can touch you. Father, touch. Father, touch. Father, touch. In the name of Funda Lindo Ngoba. In the church. Acts chapter 2, verse 37. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bahlabeka kuphi? Enhlizweni. That's it. When you preach inhliziyo umhlabeka. Singajabuli kuphela. There's nothing you're fixing empilweni yomuntu kumnandi nje. Akusiyo inshumela vele kuJehova. Inshumela vele kuJehova funa kube khona la ithinta khona. The message must touch your heart. Sinabantu manje bayasonda kumsonto kodwa solo banjani. Siyahlabelela amasebenzi amnandi siyahlabelela usondweni siphakame sikhale kodwa kusalile yodwa inhliziyo ayikathinteki. Jesus ayikathinteki azathi David encwadini yaSpsalms 51 inhliziyo yami le ngeke uyikhiphe bese ungifaka le yakho. Uyithandazelele njalo uma bathi neservice nayi uNkulunkulu inhliziyo ibeke ngapha lokunye esumbe manje inkele yakhe inhliziyo okunye sikhona ukwenza ngoba sinenhliziyo yasemhlabeni inhliziyo embi nenhliziyo ehlala kuSathane. Uyakona ukuyisusa leyo nhliziyo afake yakhe. So inhliziyo yabo zathinteka kwasekwenzakala nini? Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, Yes. madoda, Yes. bazalwane, Yes. siyakwenze njani na? Yabona ukuthi one of the most powerful ways you can preach is to make sure that the people when they come out of the service abasho ukuthi mfundisi, have you prophesied to me? Why didn't you prophesy me? Funa maqeda ukushumayela noma ngawuphi la khona bantu bazibuze ukuthi singenza kanjani ukuze sisindiswe noma simthwalele uNkulunkulu okhuluma ngayo. If bantu njalo na ukhuluma ngesonto lakho bathi singambona kanjani umfundisi, sho ukuthi wena awukamvezi kahle uNkulunkulu. Ungambona umfundisi kodwa ungasizakali. Kodwa ngeke ububone ubuso bakhe uJehova ungasizakali. So when you are marketing the church, make sure you are not just marketing the church, you are marketing the gospel. Jesus. So umsebenzi wakho ukuveza amandla evangeli baze bantu bathi ngabe ukuphi babakhe enkosini because of the gospel they hear you preach. Yes. Yabizwa manje noma ushumayela ivangeli baze bathi uphi lo ongibabakho asiveze uprofeti phambili kana siveza uJesu baze bathi bantu ngeke ngifaka uJesu kangani nisuku nizokugcina ngiyafuna ukuze sonke lapho nizombona ke manje ngoba wena uveze ubani ubeka le mfiso zabo zathindeka bathi singenza kanjani wathi uPetru uPetru wayesethi phendukani akaza ngathi thangana handkerchief uthi phendukani wathini phendukani no thangana handkerchief wathini uPetru phendukani. Our biggest issue is now mangibuza ukuthi ngenza kanjani ukuthi wathenge handkerchief Thank you, prayer shorty. Nifaka amaplash nje abayibela basindiswa. Thank you, prayer short. Ayifani prayer short umuntu la ngaphansi prayer short inhliziyo yakhe inamadoda awu5. Thandaza zakhale sonke la prayer short uzube show wena ukuthi uthi lo moya ngcwele kanti usibu umbambile ukuthi sawujona no James. Uthi hayi lo mama wazothandaza kanti ubanjiwe la isono uze sonke la prayer short uyakhala nje uthi lo moya kanti ubanjiwe kulomshikashika wakhe. Ake maphanda nina. Lenyaphanda nina. Bese ngifaka pressure ubeke kophanda. Nidayisa izinto ezingadayiswa nina. Yey nina. Nina phanda bese ngifaka pressure ikhali inyembezi kanana. Uma shonisa ufuna imali yakhe. Yey wena. Ungagcina nini evangeli? Manje
subscribe to my channel, subscribe to my channel, subscribe to the YouTube channel of the church. Phendu, have you subscribed kule channel yasezulwini? Oh my God. Ngoba subscribe kuma channel abafundisi about 88 kodwa ezulwini abakwazi. Awuna subscription ezulwini awuka subscribe ku YouTube channel yasezulwini. Awaziwa in the realm of the spirit. Phendukani, qhubeka phendukani. Bese nenzani? Yilowo nalowo ababhadizwe egameni lika Jesu. That's good. Lika Jesu Kristu. Kuko ukuthethelelwa kwezono zenu. That's good. Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. That's simple. Mashallah. Our message now should be here. Yeah, mathenda sizowathola, amakari sizowathola as long as we go back to this message. Lokulahleka kwale message le yiloko kusifaka ehlathini asisekho esandleni sakhe ngoba akakaze uNkulunkulu wathi asigijimisa izinto. Uthi seek ye the kingdom of God. Wase uthi the rest will be added over our life. So masisenkosini kulula ukwenza ibhizinisi usenkosini. Ulula ukwenza ibhizinisi ukuphi? Isipho sakho sohlezi sinayo indawo mawukuphi wena usenkosini. Ngeke uhlupheke ukuphi akunankinga. Nomfundisi okusiza. Athi ke sesingasho ukuthi please mangabe ufuna ukuhlupheka gijimisa into engekho. Ziningi izinto uyibona lento la yikho le kodwa abantu bahleli kuyo. Uzibuza uhleleleni na? There is no scripture, there is no word, there is nothing. Ngiyahlabela nje. Nanje ngiyenza ngiyahlabela. Maniqeda hallelujah amen. Bakhona yena abafuna umsebenzi bakhona iBhayibheli lithi akukho okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzela seniya ngaphambili banithandazela uwe ke nawe. Nawuhlala ungawulambili omunye akawiswa namandla uwiswa nje indlala. Abuyele kusasa. Into emusizolo akusi anointing indlala. Linda abuyele. If you preaching ngayithindi inhliziyo yakho njengoba ngulimaza manje. Ungavuma ukugadwa umuntu ngelezane ongayazi ukuthenga nini bayithenga kuphi. Akufake umuthi ongawazi ukuthi uhlanganise nobani wawuhlanganisa kuphi awuhlanganisela ini ayithathe lento ayifake emzimbeni wakho uphinde ubuyele after a week. Size Jehova. Aya. Size Baba sihlelile. Abanye senabafundisi banamabhave esontweni. Usuka ekhaya yogeza esontweni. Ngiyabona into engathandi izwi ayikho right. Usuka ekhaya okay bangakugeza kokuqala siyavuma. Kodwa wena yini lengaka egezwayo kezugezwa uJesu abagezanga kubafundi bakhe wena hlezi ugeza umzimba wakho uJesu azange abageza umzimba wakho abafundi bakhe ukade uphuma omunye ulawo manzi unotwayi unombandamo nama ringworms uyageza nawe ubuyela uyageza la uphume amadimoni uyongena nawo kula manzi angahambi. Anisithandi abaningi benu mina ngeke sisempile nje semanzini omunye ngiyambona uthi ngiyaxolisa mina kunzima ukushare ibathroom mina ibathroom
kunzima ukushare ini mawuphuma kunama spray wafakayo angusonto kodwa kufuna uspray faka idomestos faka ihand end faka ipine gel uphume yakhe insila kunkhane kulandela mina niyagula phela abanye benu nezifo esingazazi sekuyakulandela mina ngogeza emva kwakho hayi phela thina siyihlobo kodwa siphila impilo efanayo Romans 12 verse number 2. Preaching must do this. Preaching must transform the mind. Must transform the what? The mind. If ukushunyayela ingqondo yakho ingavuleki, awukashunyayela. Fond. Romans chapter 12 verse 2. Yes. Ningalingisi lelizwe. Kodwa niguqulwe isimo sokwenziwa ibe intsha ingqondo yenu. Ibe intsha ini? Ingqondo yenu. Why? Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Yazi ukuthi mase makathiwa sibuyela kuyoshumayela le evangeli lela kuqala noma lele linamandla ngeke ungifonele mina umbuzo ukuthi umfundisi kuyisono yini ukwenza ibaby shower uba kwengane engamazi ngizomasa ngawubuza leyo nto mina sikhuluma nana nje understand ngawubuza ukuthi umfundisi kuyisono yini ukuphahla once the word leli sibuyisana about biblical preaching esontweni ingqondo yakho will be renewed then it's easy ukusho lento leya kaNkulunkulu lena yasiya kaNkulunkulu lakhaya bayageza umfundisi ndikuzinyanga izosigeza lakhaya kuyisono yini ukugeza ngomuthi wenyanga ngoba kusha abazali noma kusona yini isono hey mfundisi kunembuzi lakhaya ihlatshiwe ngiyayithanda inyama embuzi kodwa lembuzi lena ihlatshelwe abaphansi kuyisono yini ukuyidla nokungayidla. The problem is the biblical preaching is no longer brought to the church, so you will not know these things. Mfundisi sama manje ama legs wami are right ngifuna ukuwaveza ama legs wami ku right yini mfundisi ukuthi ngifake mini skirt. Makusafuna siphendule lembuzo leyo akafuni sikrebuke akameli silwe nawo kumele sibuye pulpit sizofundisa biblical message. Then the transformation and the renewal of your mind uyothi uyibamba nje impahla uyibeke phansi esitolo mina ngifuna ukutshela ngempahla sendlini ungangitshela ngempahla isuka eShein okashein isuka eChina or le eSingapore yaze yafika la sungibuza seyisendlini sikhohlakala lento evuka manje ethi ngiyigqoke noma ngayigqoki usayieda kukhathi bekufuna kube nento ethi abantwana benkosi abagqoki kanje ufuna banento ethi this is too revealing uyayizothetha malula kodwa wena base sekodrop nakhona soyibeke phezulu kombhede uyachuza kule efika la nale efika la nale efika la uyachuza mabam short noma mini skirt yo kuyisono inugqoka kanje mfundisi ungagqokisa komuntu odayisa ngomzimba bese ufuna ukuhlonishwa njengendlovukazi njengoma mdlunkulu ungenzeka kodwa ukuweke mbobodo ukuwe that's God ukuwe mbobodo uyidwala wena let's go next sizwa ngawe Titus 1 verse number 9 2 Timothy 4 verse number 2 to 4 we love God in this church and we love the word of God so bangalithandi izwi siyaxolisa bakhona laphola umbuzo masiphuma abangalithandi izwi nabo bazibiza ngesonto ngakulayela ufanele khona phone 1 Timothy chapter 1 verse 9 yes obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso aze abe nakho lokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlulula abaphikayo
ngicela uvezele private school yami bengicela ukuthi ufunde ngeEnglish. He must hold firmly to the trustworthy message as it has been taught. Yabona ukuthi umsebenzi wakho ezumzalwane ukubambelela kule message enamandla. Kule message enani? So that he can encourage others by sound doctrine. Ngeke ukhona kuba encourage abantu ngesound doctrine ungayazi message enamandla. Ngiyangizwa ba? And refute those who oppose it. Yibo ke siyakhona ukubhekana silwe nalaba abalwa nalento enamandla ngoba siyayazi into enani. Mina ngitshotha ngeke ipapa. Ngoba ngiyalazi ukuthi ngingadla ipapa ngiyasutha. Bese ngithetha angisuse ipapa ngifaka amazambane mina. Mawukhona wena ukulala ngemeshi, idla imeshi mina ngipheka ipapa. Because ngiyalazi ukuthi mangilifaka kuseni ngiyoze ngidle ntambama. Mangilifaka nje kuseni ngivuka, thatha isinkwa sakho usibekele, uthatha ama cornflakes akho abekele, beka ipapa la uzobona. Kuze kushona ilanga baba, ngi-right. Bese uthi ngithathe angisuse ipapa ngifaka amazambane. Ngiyalazi mina ipapa linamandla. Kanjalo ke nezwe. If I know the power of the word, ngeke ungibambe ngemiracle. Yeah. Yes. Sukumhamba, okay, sengisukumile ngiyapi. Yes, sengisukumile. Yeah, where am I going? Except number 3 Bible indoda engahambi. Immediately bayiphakamisa bathi ngegama lika Jesu sukuma wenze njani uhamba. Asinako kunye sina Jesu phela. Singeza sukuma wenze njani uhamba. Babe njengene esontweni. Sengisukumile ngiyapha. Akufuna uthi uphela. Na ukade ukuthi sukuma uhamba bese ngifuna ukuthi ngiyaphi. Because ngisengasukuma ngendaweni engekho right. Funa wena ngoba ungisukumisile. Funa saleke manje ungikhombe ukuthi kumele ngiyephi. You must lead the what? Mangivule emehlo bese usangikhomba ukuthi ufuna ngiyephi. Funa ukuthi ungivule amehlo ungifundise ukuthi okay, funa manje la mehlo wami wasebenza kanjani. Athi Jobe, ngiwasokile amehlo wami that I will not lay them upon a virgin. Because ngakuvula amehlo usuku be worse than before. Udale ingozi yonke indawo la uyakhona ubhede kusukela ngalesuku obona ngalo. Uziyofa. All right ungabona. Kuphela ameni yabona manje. Abaqabanga Sunday inkosi baqabanga amaqiniso solethayo. 2 Timothy chapter number 4 verse number 2 to 4. Preach the word. Prepare in season and out of season to correct, to rebuke and encourage. 4. 2 Timothy chapter 4 4 verse number 2 I believe. Shumayela izwi. Ushumayela yini? Izwi. Hayi impahla zakho. Ushumayela yini? Izwi. Hayi ama achievements wakho. Ushumayela yini? Izwi. Shumayela izwi. Shumayela yini? Izwi. Nabathi ekhaya ngako bangakuzwa. Wena ushumayela izwi. Once you bring the word of God in any atmosphere, people listen to you. Because people want to hear the word of God. Noma ungazidibana nabantu abaphuzayo, waveza izwi balalela. Waveza ini? Bese njani? Waveza umsangano bendlule. Qhubeka. Uqinise. Noma kuyisikhathi noma kungesiso. Uyazi ukuthi kumnandi lokuthi uzilungiselele bayoshumayela. Ungathi ngiqhutshwa umoya. Umoya bazalwane. Umoya uyangihola uthi angikhulume la sontweni. Jesus. Bazalwane noze nithi ngilwa nomuntu. Kuyoba ngazuthi khona umuntu engilwa naye. Kodwa arabashatha khaya. Ukhutshwa umoya bazalwane. Yeah. Uthi nje angikhulume ngenhlebo. Siyabonga ungibani uJesu. Akamazi. Wenzani uJesu empilweni yomuntu? Akazi. Kodwa ukhutshwa umoya. Wamholela ukuthi ake sike sikhulume nje bazalwane. Alo moya wamaslay queen. Kule bandla. Ngoba islay queen bazalwane. Moya. Akusho ngothi umuntu ungayafford ifrontal. Awukholwa umoya unomona. Yes.
mhla uyo afford synthetic noma what wave what yila uyobonakala khona ke nawe basana benkosi uJesu awu lo muntu bekalwa nayo into manje basalwane ngikutsho umoya limbro sefe atha uNkulunkulu uthi angikhulume nje ngendaba yomjolo bamshaya ngesitini bamlahlile bamchithele umzalwane kamela jole ngiyawuzwa lo moya wokujola kule bandla udinga thina ke lapho mawehla sithi siya understand ukuthi umzwandile ukulahlile kodwa ungenza ungathi ukukhulumela uNkulunkulu ngoba umuntu wakho ukulahlile sekwazi ukuthi manje silwa nawe kana kufune yakhe message ibe inkulu ibe namandla kwendlula message kaKristu ngiyangizwa ngimenje phambi kwenu bazalwane ngizokhuluma ukuthi iBhayibheli lithi ukungena kwesiqebi endlini kaJehova yafana nekamela lizama ukungena embotsheni enalithi so ngoba wena usayakaphumeleli ukuba right kwethu asisaye ezulwini ngiyangizwa ngivula amehlo because the message has shifted now sekunabantu aba-envious, you understand, nabantu aba-jealous abaphethe imic abangaphathi message. Una 25 and above, una 23 and above, unobhuti okhuluma nawe ufuna ukushada nawe, akubone usisi lapha ngaphandle ukhuluma naye kanti naye bekafisa ukuthi kushelwe yena, kwatholakala ukuthi akayena itype yalobhuti anikeze ithuba esontweni. Bazalwane ngiyanibona sondela lobhuti nje laba driver ukhohlakele kabi babamela shade ayandandanzi kodwa ngeke ashade nawe. Uzoshada ushadile ngeke ashade nabani. Ungabi nomona ukuthi kukhethwe omunye. Sikunowa got married. Bosisi basesontweni halwa kwaqhubeka nentombi yakho Sibunowa akukakhethwa wena ukhethwe omunye. Ngiyayifuna le message nale vangeli elikwaziyo ukumbongela omunye umzalwane. Ukuphumelela komunye umzalwane akusho ukwehluleka kwakho. Kusho ukuthi niku-atmosphere la ningaphumelela khona nonke mangalindela ithuba nawe liyeza. Funda mina. Amen ngamuza amen. Seyikani lefela manje. Funda soba ngeze into namanje. Amen. Bayicalanga mina. Sola. Can you please in English, please? Can you say it in English, please? Correct? Preach the word. Preach the word and do what? Be prepared. Be prepared. Continue. In season and out of season. To do what? Correct. Yes, what izwi masiletha lokwenza kahle. To correct. Umephambi kwabantu what are you correcting? Uzibuze. Na okay, umfundisi uthela namhlanje ungihlelile mina ngiyoshumayela. What am I correcting? First thing you must know, I must prepare the word of God. Ayinhlebo. The word of ayindaba. The word of ayinganekwane. The word of 66 books. Prepare them. Okay, prepare the word, and then listen. When you prepare in season and out of season to do what? Number one, to correct. So, what am I correcting? That is when we know we are preaching or not preaching. If you're not correcting anything, shala pants, upuza mans. Number two, correct. Rebuke. What are you rebuking as just telling people? If you're not rebuking anything, shala pants. Number three, and encourage. Encourage. Understand most? So sebubuka manje ukuthi ngicela ngoku-encourage ngi-rebuke bese ngiya-correct noma ngicela ngoku-correct ngi-rebuke bese ngiya-encourage, but kwamele kwenzeke every time you preach. Every time you preach. Mina ngikuthi sibambelela ngizokubuza ukuthi ubambe ini ngoba ungabambelela kanti ubambe into engekho. Sisakhula
Sakula sasazi sling mos. Sasazi sling. Lento enza so bese ifake rek. Awona sihlahla sinama avocado. Mina ngiyawathanda ke vele. Ngabona umunye belo kashaya. Sling. Ayawa wona kodwa afika lapha sekamoshekile. Ngoba uyawashaya sling. Ngiyafunda lokugibela sihlahla. Yeah. Nazilandela wona kuphi? Am I right? Ngehla nawo ngebheki. Mangibuza ukuthi bese wakha esihlahleni sakithi noma Mangibuza lo. Thatha lokho ufuna ukutshela ngoni. Babalele. Ngiyangijudge nje maphethe sabona oziboni. Kubuweke to choose the hard way or the easy way. It's either you learn to shoot or learn to climb. But find a way. Find a what? Your way. Okunye okusebenzisako ukusebenzeni or izinto zifika sezimoshekile. Do you know why? Because the method oyisebenzisayo yenza njani? Iyabheda. So kanjalo nasempilweni ngeke sithethe bambelela entweni siyibona ukuthi iyabheda. Azathi umnene ngazalwa nginje but kuyakusebenzela na lokuba nje. If kungakusebenzeli kushintshe phela ngoba akukusebenza. Ungayibambi into engakusebenzeli. Mina ngikolisa isidalo. Kuyakusebenzela nalokho ungakolisi. Akukusebenzeli ulonely manje. Ukhuluma nama wardrobe nama fridge nama board. Funda ukukolisa. Akukusebenzeli. Funda rebuke. Encourage with great patience. With great what? Patience. As we're correcting, encouraging, and rebuking people, asibene patient, asikwazi ukubekezela phela. Ngeke umuntu avela ashintshe kaso. Washula umuntu wakho unabazoskipha la. Kuzale ingane lakuzophuma phela isibona isitina nje sifela. With patience and love. Understand? Mbekezelele umuntu ezuzamcorrecta. Mbekezele. And then ke lo corrector yakho ayibe right. Ayibe ne grace phakathi. Ngoba abanye bethu izandla zethu simalula ungathola sokuthandazeleka kanoni uzama ukucorrecta ngiyangizwa kodwa and when it comes to correction or correcting people ungafuni ukuba correct abantu mawungafuni ukucorrectwa wena lo hlobo lwami nje oluthi lona luma straight talker ungaze ukhulume straight lisheshe libe offended kanjani manje ngoba angithi nawo straight talker so nami mangikhuluma nawe ufuna ukukhuluma ngelanguage ozoyi understand yokuba yini kodwa nami I will be straight with you no iba soft ngeke ngibe soft nawe ukho njani so if you are a straight talker expect people ukuthi nabakhuluma nawe babe yini ma straight encourage with grace encourage with grace all right no problem ungahlala phansi ngifuna ukugcina manje there's something I want ngizwe ngathi yasala 2 Timothy chapter number 3 verse number 16 ungakwadi kube ngithi let's say fire ngawumile manje fire ngibona abanye bangene bagcwele sontweni lonke bamemeza visa free yazi visa senifuna amakhandisa abe visa free ay nibalekelani niyaphi ngoba mayihlule with awuzama ubinondi mayihlule ubinondi awuzama bronco spray mayihlula ibronco spray awuzama i-spray because uyabona uNkulunkulu ubekela with ngoba khona la ungazama khona and ungaphumelela ngakho ula and akuhambeli kuphi la kodwa nisofuna kuya kwenye ikhandi wena uhlulamba nje kula unabantu abakhuluma ilanguage yakho ufuna ke Denmark uthi ukumana yethu ja uyakhona uyacela njani ukudla kubantu abakhuluma kanjani unopapa niyokuyabani uyayikhona leyo language leyo uyacela njani ukudla le kuzoba iphara ezweni lakho than ukuba iphara in a nation you don't understand lapho wethu you understand ukudla do you know ukuthi kunamanye ama countries abayazi lento abathi papa umbila wenzelwe inkomo eEngland umbila uyalinywa sithembisa ugcwale insimu wenzelwe